Kodwa ukukhumbula kwami, ukuqala kwami ukushintsha babengasekho abangani. Wayengasekho uma ngiyakhumbula babefika ejele bezongibheka nodadewethu. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi those are the same people engisele nabo manje. Laba kade ngingabazi nokuthi bayini. Laba kade befuna ukungisiza into isaqala ngikwi-denial. Ngingafuni ukuzwa lutho. Ngiphika nabangani bami engangithi sama 26 nabo ababethi befa la ngifa khona. Akho yedwa wafika waletha ngisho into encane ngiboshiwe ejele. Waletha ngisho ugwayike lo ukuthi mangifika lapha nguveze kuyiboshwa. Akekho noyedwa wayezongisiza. Ngangibhlungu ukuthi ubaba nomama babeqiqa emajele. Kungazi ukuthi kuboshwe bona bengene ezikweleti ukuze bezobheka mina ngoba mina ngiboshiwe la ejele. Mangifika la ejele ke ngifika sengithanda ukuqina vele ngiphakamisa inombolo ngi26 yabo angihambanga kakhulu ngangiyindoda esinamandla yabo ngangikwisigaba nje sokuqala lesabake bathi abanye kwakusabhekwa ngawo ukuthi uqinile yini yabo hayi ngifika la angisayifuni yonke lento yokunyuka yabo ngoba ngisho ukuthi malithi khona insuku ezifika la usho ukuthi angisathokozi angisayifuni lento yokunyuka angisayifuni lento yegaba lento yobu26 yonke lento ngiyasho ngithi ngiyakhumbula iluleko ngiyakhumbula abafethu bayanyuka empilweni impilo yabo yadlondlobala iyaqhubeka iyaphambili yabo sekuyimina ngedwa abasekho bakuthanda right makukuhle mawunemali mase kubheda abasakwazi ukuthi uyini ukuthi uphila impiloni uyondla yini ekhaya yonke lonto le akusolutho ukubona umuntu noma esebenza mawusebenzile ku right kuhle mongasena lutho abasebeqhelile eduze kwakho and find ukuthi abantu abaningi bona laba basuke be-influence bona uthola abanye bayadlondlobala empilweni wena umndawonye sebengasekho. I remember amazwi kama efike ngitshela ethi mntanami ithembe linye ngangibuye ngibe nalo ngoba ngangimazi uma unesibindi yabo ngibe nalethi icala liyadlula lidluliselwa kumseshi umseshi wendiye imali kaladluliselwa kuyena mntanami ngcono usamncane ngaleso sikhathi ngangineminyaka emingaka ngangina 20 ngathi ngina 20 noma 21 ngathi 21 ngangina 21 wathi mntanami ngizokubekela imali uphume qala ibhizinisi or something impilo ayiphelele ejele uma icala njengoba icala lidluliselwa kulo baba sekuyingozi ke ngoba kuthiwa leli India lesifazana kuthiwa lwabheka amacala alwabheka umshushisi loyo kwathiwa mali ngangena kuyena futhi kube kuphedile. I remember ukuthi izinto eziningi ababengithumela zona zokuthi ngiphuma azazizo zengisiza ezazi izinto ezaziyimithi yabo mina ngezwe abantu ukuthi mina angihluleli kodwa ngikhuluma iqiniso mina ngami uqobo ukuthi mina zonke lezi zinto zangidalela inkinga nobunzima azange zazangisiza empilweni mina nje uqobo personal ngoba ubufakazi bami zangidalela kwangathi izinhle zi-right zingimoshele ziphelelwe isikhathi ngiphinde ngisale ngibe senkingeni zingifakele namashwa mo kodwa ngiyakhumbula ukuthi ngathi sekwenziwe konke ngase ngiyakhumbula ukuthi mina ngiphume ejele ngakhishwa uNkulunkulu ngathi ngimsebenzele ngaphinde ngangamsebenzela manje ngisele ngedwa bekho abangani badedeliwe angazi badedeliwe kanjani ngoba ngiyazi ukuthi ababona abantu abakuthiwa bano connection engizothi mhlambe kubathola u connection mhlambe badedelwa abaphuma kanti uNkulunkulu uzofuna mina emva kwaloko kuleso sikhathi esinjalo ngase ngithi mina cha ngiyakhumbula amazwi alo yamama ngithi khuluma amazwi right kwindodana yakho kwindodakazi kumshana kumalume kumkhwenyana khuluma nomuntu olalela ukhuluma amazwi right ube nethemba elinye ithemba mina bengilithola kuyena lo mama lapho ngingasenalo kunabantu ukuthi make balahla ithemba liphele kuwena make balahla ithemba ngempilo yakho liphele kuwena iba nalo noma usubona ithemba ukuthi alisekho kuwena kodwa uqhubeke ube nalo yabo uyalibona alikho wenzela lento ukuthi ithemba lakho omunye umuntu lisuke ukuthi mayibona wena usasho ukuthi kusangalunga naye bese ba strong so lo mama wethi sangalunga will not die ngeke uzofa kusawushumayela ivangeli wena uyincika kaNkulunkulu umgcojo lawo lamazwi wakhumbula usejele ukhumbula ngisejele mfethu ayikho into engangikhumbula nezinto ezayikhulunyiwe nokululekwa nazo zonke izinto ezayikhulunywa bezama ukusiza impilo yami ngibone ngazi ukuthi bangenza ipotela bacathi ngiyingane yonke lonto leyo bacabanga ukuthi angiyona indoda yonke lonto leyo ngangikhumbula yonke into
ngikhumbula kufika abantu bezothandaza ekhaya bezoshumayela uJesu ngigangela ngidlalela bezile bethi bebona impilo yami bezoshumayela ngangayinaka lona ngathi sengiboshiwe ngasho ngathi osibani bani bake bafika bezongibheka ngase ngakhumbula abafowethu abekade bebhema njengami sebeshintshile impilo ngakhumbula ukuthi basenkonzweni base-assembly ukuthi mina ngithi yabona ukuthi ngiveza ngokwaNkulunkulu ngoba phela vele ihamba lapho ngikwazi ukudiverta ngiye kwenye into yabo kodwa nokunye ngangikukhumbula kokululekwa nje ngokwengqondo nje abantu nje nasekhaya nasemndenini nasemphakathini ngangikukhumbula konke ngiboshiwe la ejele ayikho into eyinzima ngoba uma wayekangifonele athi utshelwa omakhelwane bathi kunabantu la ngaphandle ngoba nomama loyana waphuma ngebheli mina ongayitholanga ngebheli futhi kwangisiza mhlambe ngangiyofa ngoba kwakwazi ukuthi ngibulele umuntu mina kanti futhi ngangicashe phezulu lapha kwathiwa ngeke ngiyithole ibheli ngenxa lokho shuthi ngizobaleka kwathiwa kwakuthiwe babeke bathi lapha omama bethi soyibulala lezi zinto sobabulala ngangithi mangabe ngiyecaleni kuphuma isolezwe bese ngitshelwa abafethu amanye ama-26 athi mfethu nali isolezwe liphumile nhlanhla leyo bathi mabethi bayangishutha kanti kunolinye iphoyisa lizoyibona lento lingithande bese lithi lethanda leyo phone lidelete ngabe kwavela isithombe sami asivelanga kodwa kubhaliwe ngami Tobeko Dube Kandengezi ubushela ubulala Metropolis yonke lonto le ubevelile ecaleni ngangifunda iphepha enkantolo indlela engangibhema ngayo ongakhona lapha ejele ngibhema ngikhathazekile kubhlungu kunzima ngizacile ngingaka and ayikho enye into eyayingitshela ukuthi ngitsheliwe ngilulekiwe kuzanyiwe empilweni yami uma mangabe esho ethi icala lizodluliselwa kulomshushisi wasethi hayi mntanami uzokuzamela sikubekele imali ngakhumbula ngasho into eyodwa ngiyakhumbula ngathi uNkulunkulu ngasho lawa amazwi ngathi uNkulunkulu ngizobambelela kuwena phela mokwangikhipha la ngiyangisabuyele emuva ngasho njalo ngathi mangikhipha nje la ngeke ngize ngisabuyele emuva ngizosebenzela wena lawa amazwi ngangiwashilo ngiyagcizelela ngayithoba ngayingane aza ayikho into enzima njengokuthi ungabi ingane kubazali emphakathini uphinde uhlulwe ukungabi ingane kuNkulunkulu ongeke aza kuhluleleke ongeke akubalela amacala ukuthi wone kangakanani hayi ngayithoba kuyimina ngedwa ngizwe ukuthi nginoNkulunkulu ngangizoya entsaleni lapho lizodluliselwa kumshushisi lo weNdiya ngathi ngizodluliselwa kulomshushisi weNdiya la kwakubonakala ukuthi hayi shuthi kuphetile uyazi ustop nonsense ngathandaza ngiyakhumbula ngizohamba ngiyolala ebhokisini indawo olala kuyona muzo enkantolo ngizoyolala ebhokisini ngalolo suku kwathi selizovulwa ijele kubhizi la kuyaqotsholwa ama-26 onke lento umuntu ade kuyona mina ngangizwa ukuthi kwakuze kushiwo kuthiwa bayahola abanye banithola unyaka wesithupha bakhuphulelwe idebhisi bakhuphulelwe ikhundla yonke lonto ngangizwe ukuthi ngicika ngaphakathi ukuthi phela nginama-26 ngeke ngikwazi ukukawuta ngoba kuyingozi ukuthi ngayeka inombolo manje yabo ngizoba nenkinga ngizofanele phela ngingenile nami angeke ngize ngiyidayise emabhubesini ngoba ejele semabhubesini yabo ngeke ngiyidayise emabhubesini ngithi awangidle yabo ngithi hayi sengiyi-chicken ngidleni kwafanele ukuthi ngiqube lapho kodwa ngizwa ukuthi I'm tired yabo khathele lempilo yazi lathi ngizovula ijele uma wayekakhulume athi usengcupheni la ubaba wahamba emakhaya ebona ukuthi ayikunzima uma wayesele nezingane zombili kuthiwa kuneyinkabi la ngaphandle eyixoxa besho ukuthi manje abazi noma izongena yini kuphakathi kokuthi umndeni ungafika udutshule bonke balaliswe ngenhlamvu ngibonga uNkulunkulu ukuthi uma uthi kuba ukuthi ngigcine ngiphephile kuze kube manje nomndeni wami wasafe wabengashiswa abantu bashiswe kuthiwa abubulawa bashiswe kungaziwa ukuthi babulawa ubani ngicabanga nalomfethu lo okade sinaye kule cala ngazi kwenzakalani washonela-ke bamdubula ngabona ukuthi ukungena kwamejele kwakungiphephisa yena bamdubula naye wena amacala akhe akadutshulwanga naye lamaphoyisa wayedutshulelwe into zakhe
yabo. Kanti njengoba mina ngangimletha la ecaleni ngimfaka kulona mhlambe kwakuyindlela yokuthi aphephe. Waphuma yena wavele wafike wenza bamdubula ngisejele kwakuSeptember. Emva kwaloko ngihambe ngizoya enkantolo ngezwe izwi mfethu. Ngezwe izwi professor ngikhohlwa. Hayi ngalizwa izwi lakhuluma nami la endlebeni khona uNkulunkulu. Khona uNkulunkulu. Ngalizwa likhuluma la endlebeni ngizoya enkantolo ngoba ngangithe ngizobambelela kuwena. Lathi lelizwi bambelela kulokho okholelwa kukona. Avuka. Lathi lizovula itshele ngavuka ngasukuma ngantanta. Ngathi ngaya ngale ngathi yini le ngikholelwa kuyo. Ngalifuna lelizwi. Ngizwe ukuthi khona into ebila. Yabona umuntu yabona mangithinta kanje. Uyazi ukuthi ngeke ngathinto. Ahamba ama senses aphele ukuthi kwawathinto. Ngangizwe ukuthi khona okhulume la. Lela lizwi lalimnandi. Lalimnandi ngifisa ukulilandela. Ngasuka ngathi yini le ngikholelwa kuyo. Ngabuza ngathi yini le kuthiwa ngibambelele kuyona engikholelwa kuyo. Ngakhumbula ukuthi ngithe ngizobambelela kuyena yedwa manje uNkulunkulu. Ngithembela kuyena kuphela nje lo Jesu. Emva kwaloko ngenkantolo ngihamba ngeboxini. Mangifika eboxini umuntu uhlezi la eboxini siyabhema ngiyabhenyunga yonke lo. Ngiyaqojola ngiyashaya inombolo. Ngiyayenza lento kodwa ngikho kuyona. Babhizi ke basebenzisa izinto zabo abantu abayithembile abantu banezinto zabo. Ngizwe ukuthi yonke lento le angikho kuyona mina. Ngilapha la kiwa khona. Ukuthi angazi kuyowenzakalani ngempilo yami. Kuthe masifika kuthi uyashintsha umshushisi kuzongena indiya. The kufika umshushisi kuzongena indiya bese ngiyabizwa eboxini. Le nto ade thuma akungangeni lelandiya. Livele lishintshwe indiya kuthi umshushisi uyashintshwa. Ushintshwa manje umshushisi. Azongena manje uzothatha le case. Uthe umshushisi mangabe engene ezothatha le case ngibe ngena ngiyima phambili lapha eboxini la kumiwa khona thu iseboxini umshushisi ke emva kwalokho icala kuthiwa lidlulisela kumshushisi angibuka kabili magistrate yathi mangibuka kabili ladlulisela kumshushisi wathi umshushisi uthini wathi case withdrawn wathi icala liyahoxa goduka ekhaya agoduka ngaekhaya ekudukeni kwami ngiye ekhaya angishintshanga ngaleso sikhathi ngoba ngangingazi ngizoyapi. Ngizama ukuhlala endlini, ngizama ukuya kubazalwane, yabo ngizama ukuya kubantu abebekade befika kodwa kucaca ukuthi ngihathi angisizakala. Ngizama zonke indawo yabo ukuthi ngizosizakala kuzona kodwa sengisticke kubani kulo mama ukuthi into yami sekuthenini ngithembele kubani kuNkulunkulu. Yabo thatha uJesu nje straight ngingene nje kuyona ngoba ngisizwe yilokho. Kodwa umbuzo ukuthi kanjani ngoba phela uJesu ukhona eindaweni zonke yabo ziningi izinto ezikhulunywayo izinkolo ezivumelekile zonke ngokwase South Africa nami inkolo uJesu angisiza ngasizwa uJesu osindisayo kanjani mfowethu ngiphumile ngiqhubeke ungeni angisafuni ukubhema iwunga angazi ngizoyapi and njengoba mina ngiphumile ngaphuma ngiyibhema iwunga ngiyeka ngetshela ngoba bengiyi26 angiyeka ngangiyibhema ngaphuma la angithi la etshele sithatha izimali zabantu laba abasuke beboshiwe ngitshela uma wakho ukuthi akakunikeza imali zonke izinto ke la zihlala kumina ngihamba nazo mina ngifike ngibuyele naze Westville bonke abantu uthi abanye bahamba ngefirst load ngesikhathi behamba ngefirst load kuzosala mina bese kuthiwa Ntobeko siyacela ke mfethu ukuthi bonke labantu laba sesibatshelile ukuthi abazali babo phezulu imali abayinike wena ngiyayithatha imali ngiyayigoqa nayo yonke into uyifaka la ezinqeni to news yabo ukapha uyithatha into izohlala la noma ungathi awuza ngeke izizwakala nginyusile ke la ngiphume mangifika enkantolo ngifike ngiphume ngifuna ibandla ngifike ngiphuma nginemali ngibheme le unga lengithenge iunga ngibheme angisayifuni kodwa lempilo ngihamba ngemasontweni ngizama engizwe ukuthi ayingeke kunzima ku-environment engikuyona ukuthi ngiyeke ngithenga imetadone ngiyiphuze ngiphinde ngiyobhema thenga imetadone ngithenge wena ngiyiphuze ngiphinde ngiyobhema sengihamba nalento hamba ngingena kuzona zonke izinkonzo akukhona la ngangiqoqa khona izinsimbi ngangiye ngithi sengibheme kahle mina ngihambe
ngiyongena enkonzweni ngihlale phansi ngilalela inkonzo nginethemba lokuthi ngizoshintsha ngizosizakala kodwa kube nzima ukushintsha kwami ngathi ngiye kwenye indawo ngiyozama ukusizakala ngezwe ngeJerusalem hayi mfoko amaphumulo mashimane angizwa ngeJerusalem asiyazi thina lento even nalabafethu abakade bebhema basizakala ababengasizakalanga bona eJerusalem kodwa uyedwa futhi ngaze ngiba nento mhlawumbe unenhlanhla yokuzalwa njengoba nawe professor unenhlanhla yokuzalwa nje hayi nenhlanhla yokuzalwa mina ndoda so naye ngazithetha mhlawumbe ube naleyo nhlanhla uyabona into ongakayiboni isiza abantu abaningi uba nayo leyo nto ukuthi mhlawumbe kwenzekile kuyena mina mfethu sengingaphuma kulento sengizame kakhulu mina ukuphuma kulento angiphumeki kulento le shuthi mhlambe sengiyofela kuyona noma kunjani angazi nakho sengibuya nasesontweni uNkulunkulu sengikhiphe nasejele yabo kodwa futhi nansi impilo ngisakuyona ngezwe ngeJerusalem kwathiwa kunomgcotsho baba uBishop Maphumulo njengoba kukhulunywa ngayo kuthi uphuma ejele ubekade isiboshwa ubekade eyibhantinti eyi26 kodwa namhlanje useshumayela ivangeli likaJesu osindisayo indaba kaJesu osindisayo mina bengingenayo into yokuyigxeka emva kokuba ngiyibone isizalo yami mfethu engangitshethe inhlanhla yokuzala yabo kodwa ngaba nento ebhlungu ukuthi wayipho ngaye esontweni mina kodwa ngangasizakala kulelo sonto kodwa nabo insindiso nje ayi kucace ukuthi mangabe kuthiwa lo mfethu lo baba lo ubaba uBishop Maphumulo ngezwe nangumfowethu ebesikade sengimfice ejele ngicina ukuboshwa ekuthiwa umlungisi masonto ubebizwa ngegunya ebizwa ngokapteni ukapteni wasejele kwaziwa ukuthi yena ukapteni makhulunywa ngokapteni uphethe amagunya wathoyele ngapha nangapha hayi ngizwe ngalomfethu lo ukuthi hey mkhoma ade ngimazi ade ngiboshiwe sike saba nokuxabana singaphandle before ngizoboshwa lelicala lokuphuma esolezweni mangabe ngiboshwa ilelo lingakangibophi kanti uzothi ngimpimpile ngampimpa emaphoyiseni yabo mangabe ngizwa esho njalo ukuthi ngimpimpile athi mfethu ngizokubamba ngangifisa ukuthi ngithi ngiyafisa ukungaboshwa ngoba engaboshwa ngizomfica lapha ngithema ngifike Westville ngaphambana nokuthi usehambile yena wahamba usehambile wayogwetshwa ngoba ubephume ngeparole ngifika mina eWestville angike ebhantshini ngizotoka la ibuya khona ziyabuya nasetoksini ila ibuya khona ngo ila ibuya khona abo makusegwetshiwe umuntu usuke esanalento ukuthi hey angishintsha ngisiphe impilo yami yonke lonto leyo angizama indlela yokuphuma ngoba phela isigwebo sikhulu yabo kodwa nje lapha ila ubona khona ukuthi kuthanda ukuthi kube nzima so uma ngabe ngizwa ngalo lo mfethu lo ngisachaza indaba yakhe angiphumile ngiyavala manje yabo uma lo umlungu ngizwa ngendaba yakhe ngimazi kuthi ubuye eJerusalem hawu la kumiswe inceka kaNkuluNkulu uBishop Maphumulo naye wasindiswa ejele eWestville angisiyabo sebeyanda abantu abasizakalile hawu kanti nabantu abamabhara bayakwazi ukuthi baphume kulento hayi ukuthi inhlanhla yakhe lo yabo nami phela futhi ikhulunyiwe kwathiwa ngumgcotsho washiyo kwathiwa nginceka kaNkuluNkulu nami futhi ngilizwe ilizwe ejele ade ngihamba ngiharanta kodwa manje ngizothini iyiphi le ndawo ngoba akhona amasonto nangasekhaya yabo futhi ke isonto lalingeke eplanini yami yabo kodwa into enza ukuthi ingene lento yokuthi no angene angivele nje ngivele ngamukela uJesu ngibe yilabo ekuthiwa abasindisiwe yabo ekuthiwa nje athiwa abasindiswa into eyenza lokho ngabona lensizwe ngoba mina ngeke ngisho ukuthi usuku ulikhuni uma kuzoba netestimony ngoba njengoba ngikhuluma uyangibona ngithengiwa uyakwazi ukubona umuntu okhuluma into eyenzekile kuyena ongaqamba amanga yabo even noma kuthiwa ungazi ngakini wesike futhi manje mangathiwa sewuyazi ukuthi ngabantu abasizakele baphuma kulento angazi ukuthi inhliziyo sicina kanjani yabo so mina mfowethu ngase ngihamba ngifuna so uma ngabe ngizwa ngale ndaba ukuthi hayibo umluku uthi usephendukile wasindiswa igunya ngithi mina kanjani igunya lisindiswa igunya ayikho igunya lisindiswa ingozi kabi leyo neyivumelano enkulu hey uyobulawa phela lo muntu lo ngicabanga ukuthi no
maybe lento ayisile iqiniso. Umlu ade ngiphambane naye ejele, wahamba waye ebhantshini ngafika ekade ngisongele ukuthi uzongibamba ngoba ekhola ukuthi uphimpo yimina. Kanti ngizothi mangifika ejele ngibuze ngithi niyamazi umlu, bathi umlu bekhona la. Bathi uphi ngitshethe bathi bazothi ukhona la kwi-section 2 hayi akekho usehambile usehambile wabuyele wayebhantshini useyoqhubeka neparole ngoba ubreak iparole. Bese ngitshela lo mfethu engafike ngazwana naye kakhulu okuthiwa uDando waseLamonti. Bayibiza ngamadando ke Lamonti baningi lapha eWestville. Uthe mfethu nginenkinga azwana nalo mfethu kunje athi ayikhululeka mfethu usehambile usibanibani abambe izandla ekhanda athi usindile. Athi unenhlanhla wathi niyaphambana uqeda kuhamba manje uqeda ke ebhantshini wathi ubela belinyakazi ijele khona belinyakazi ijele wathi ube nenhlanhla futhi ngiyazi wayengenandaba nokuthi ngangasekhaya yabo kwakufanele ngithola isigwebo kwakufanele ngithola isigwebo angisazi isigwebo engangiyosithola ukuthi siphi noma kwakuyothiwa kufanele ukuthi ngenzeni noma mhlambe ngabe njani mhlambe ngabe ngikhuluma manje mhlambe ngabe ngingumuntu mhlambe otshekelwe ingalo ngoba mhlambe kwakufanele ukuthi ngiyophakama ngiyokwazi iboshwa ngithi ngiyolanda igazi lakhe ngazi kwakuyothiwani yabo. So uma bekhuluma ngaye bethi usesindisiwe bese ngithi mina kanjani kephi bese ngiba nento ukuthi ayingeke mhlambe kuneplan lana mhlambe umlu ufuna ukuyigoqela into yakhe unenhloso ukuthi ngoba phela igunya liyayidisguise liyicashise kube ngathi li right kanti lifuna indlela yokuthi liphile lamukeleke emphakathini kanti usindiswe ngempela. Wayengayi mangabe kushona elinye lama 26 ukuthiwa kanje kuyothathwa ingubo le ethathwayo hlanganeke la isebenzi bese kuyaphakanyiswa ke kwenziwe lento ama 1 time 2 time 3 time fixed by net side by net up by net kwenziwa yonke lonto le engayi ephathi iBhayibheli eshumayela uJesu osindisayo. Ngiyakhumbula kwaku December 2020 sekuzophela unyaka ngisebenza komunye umuzi ngikhopoza umthangala kubuhlungu iqolo ngishawa iArosta ngashiya lapho phansi ngathi ngiyophila lempilo ukuze kube nini abanye abafethu nezinye izingane ziyasizakala. Ngahamba lapho ngaya kule ndawo kuthiwa iseJerusalem. Mangifike eJerusalem mina ngibuya ngima rehab mfethu abizayo right njengoba ngisho engingawabala ngiwabale ngamagama ngoba ngifuna ukululaza igama lawo mangathiwa kuyazwakala la kodwa ama abizayo lutho kusizakala kuona. Ngafika kule ndawo kandlwana hayi kandlwana mfethu ngafika kule ndawo kukhona umama ekuthiwa umama uPhoso bayamazi abantu abaningi uma simbiza ngosara uMother of the Nation. Ngafika ukhona umama ngihamba noma ithi ngiyosizakala noma naye engasenalo ithemba naye ukuthi ingane yami isangasiza. Ngiyakhumbula amazwi kama wayithe kodwa mntanami wena sengikuhambise endaweni yini kwenza ubone ukuthi uzosizakala ngoba phela wena akukho engakuzamile. Wathi namanje ngiyakuyisa nje lapho wathi kodwa manje ngiyazi ukuthi njengoba ngikuyisa lapho maningi amathuba ukuthi ngizophinde ngikubone usula. Ngase ngithi mina vele bengingathanda ukhanjiswa bengifuna ukuyiyela mina isinqumo sami lesi ngoba ngenzela ukuthi noma kuthiwa kwenzakalana kungabikho lento ukuthi ade sikuzama wathi ngifuna ukukushiya lapho mntanami ukuze nala ekhaya mangathiwa uyafa kungashiyo ubaba wesafisa ukuthi ngife mina sake sahlambulunga ngoba into ajwayele ukuyikhuluma athi mntanami ngase ngithengele abantu ngithi abakubulala abakudubule nami ngikhathele ubaba uyilungelo right akaxabani namuntu ubaba akayeni umuntu odlama. Ngase ngithintile into that point ukuthi wayesebona ukuthi ayife lento ngoba otherwise kuzoshiswa lo muzi noma ngife ngimelwe inhliziyo angcona akahambe wayethi uzongibulala ngatshela imuntu kwaze kwakhuluma nomunye manje sengiphendula wathi mfethu ubaba wakho mfethu ubaba wakho uyakuthanda kanjani kodwa ngitshela ukuthi wayesefisa ngisho ukuthi ufe. Mina ngisizakala ubaba sakhala naye sabambana wathi ngaba uyiyona lento eyiyona manje wathi ngacishe ngakubulala umfana wami futhi ngangeke ngize ngimsole indlela engangase ngiyiyona ngangeke ngize ngikhala ngize ngimsole. Yazi uma ngabe ngisizakala ngafika kule ndawo kandlwana lapha kuthiwa yikephi eKwaXimba ubhuqo phansi ubhuqo uyakwazi mbuya khona ngafika kwandlwana indawo eyubhuqo kwakukhonzwa ngale yazi angazi kwenzakala kanjani
khona lento yayisiphelile lento yempakamo ngifuna ukusho ukuthi ezinye izinto eziqeda lento yokuzazi nokukhulu lonke omunye umuntu uma engafuna ukuthi ashintshe nje kusa early eyibona indlela yakhe ibheke ebunzimeni kunezwe lithi ngingakahlupheki ngaduka bese ethi uDavid kodwa manje sengiyaligcina izwi lakho yabo ngahlupheka ngingakahlupheki kwakulula ukuthi ngiduke yabo kodwa into yangenza ukuthi ngishintshe ngisizakala ukuhlupheka kwangenza ukuthi ngifunde izimiso zikaNkuluNkulu ngoba lithi iBhayibheli kwangilungela ukuba ngihlushe mina ngiyakubonga ukuhlusha ngoba kwangenza ukuthi ngizazi izimiso zikaNkuluNkulu ngimazi nomuntu ngithobeke phela uclever nayo yonke into ngikwazi ukubona nabantu abangekho right abangana babe ngoba lithi iBhayibheli ukujwayelana nababo konakalisa ukuyiphatha okuhle awazi uzofuna ukusizakala usahamba nalabo bantu obukade uhamba naye usaphila nabo ushintshe yonke into yabo so ngithe mangifika kule ndawo khona into yangehla ngenhla ngiye ngizwe mina abantu bekhuluma ngezimangaliso yabo ekuthiwa zama fake ekuthiwa ezenziwa ezifakwayo mina ngiyazazi imangaliso ezingafakwa ezipure babengazilutho baba uBishop bekhonza ngale kuculwa kudunyiswa kwakuJanuary ngoba ngiyakhumbula ukuthi December ngilapha January 5 ngiyahamba ngiyalapha ngathi mangingena egateini hamba noma kanje ngezwa inhliziyo yami ishaya ngamandla sangazi ukuthi into engazi ukuthi kwashisa la enhlizweni ngayizwa inhliziyo yami ishisa emva kwaloko ngezwe inwele yabo lento ngathi ubona isipuko kodwa kusona uzwe engazi ukuthi inwele ziyashwaqa kodwa ngizweke le ukuthi izofaka that fear leyanto yanembeza leyanto nje yokusaba engangiyona kwabuya umuntu angasho ngiyezwa ngiyanyathela emagcekeni umbuzo uthi kanjani ngoba phela indonga zala lo muzi umama anikela ngawo kuno round ke nalomuzi uyawubona ukuthi umuzi owawumuhle kodwa ngenxa yokuthi wamukela thina ngesikhathi benza lo msebenzi ubaba uBishop uNkulunkulu ammisele wona ngoba kwawukuthi ubaba uBishop uphuma ejele nayo wayeseqala uNkulunkulu emqalisa lo msebenzi ngoba emqalisa lo msebenzi sina siyaqala siyabona makushintsha abantu abakanje thina sishintshwa ngeyithe eziningi thina sezwa umuntu ekuthiwa wayigunya wayeukuthi wayekule mpilo esiphilayo yabo wayi26 wayekule mpilo esiphilayo sase siyabona nangomunye uthi wayigunya yonke lonto siyabaza ngabona ukuthi cha ngeke kuyenzeka uma ngingena la ngezwe ukuthi ngeke ngiphinde ngibheme ngezwe ngingena ukuthi so sekuphelile indaba yami nezidakamizwa no wonder kwakunzima kanje ukuya khona lapha ngoba ngangizwe ukuthi lapha ikamphela ndaba ngikutshela ukuthi ngatshela uma ngathi ma ngiyezwa ukuthi ngizosizakala la wathi uma kanti noma uyizwile lento engiyizwile wathi mntanami nami ngiyabona ukuthi la uzosizakala ngempela usufika endaweni right and into engenza futhi kube nzima ukuthi kwakuthiwa uthwele lo baba yabo into engekho engafika ngayibona sengifikile ayikho iroom ongangeni kuyona lapha akho manzi lapha akho lutho akho mafutha kodwa indaba nje ingoJesu ayikho na into angayenza ngoba ubaba uBishop wamthola ejele uJesu wasindiswa wabuya waqala lo msebenzi uNkulunkulu emphathise wona uJesu nje uJesu ayikho into enziwayo so lana ngiqamba ngiyangale mina etendeni vele mina uNkulunkulu seqedile ngami ngoba kwathi khona lento yokuthiwa ethathwa kancane kuthiwa valana amehlo namukela uJesu leyo phakamisa isandla mina azange ibizwe lelo thuba elinjalo bona abantu impilo zabo ishintshile namhlanje bonke bathi ngaphakamisa isandla ngasho izizwe mina likhizwe ngilikhumbulayo ngasho izwa lona asho into eyenzeke ejele lapha na ukhuluma khona noNkulunkulu ngizeka lapho yaqala lapho lento kwase ukuthi sekunendawo ke ekufanele ngifike kuyona sekuphekwe ibhodo liyovuthwa sekuphekwe elinyeke manje kwachithwa lapha mfethu liyachithwa ibhodo lelia laphana kwaphekwe lisho akuyona irehab le ngicela ukuyisho futhi lento ungasho nje mongabe uzama ukuthi uyichaze ngendlela ukuthi abantu bayizwe kangcono ukuthi ngoba abantu bazi rehab hayi kwakhiwa indoda lapha yakhiwa indoda ngezwi kwaphuma uBrown ephila hey uBrown wafikela kumina phuma ephila uBrown wafika kumina uBrown ngayibona impilo yakhe sasimshumayeza la eMaskandi sifike siyomemezela eloke engafuni ukuze kodwa wayizwe into ephilayo wehla uze kube manje wena ongangichazela ukuthi unje uze uyasebenza manje buka nje uyasebenza buyele emndenini wakhe nami ke kwaba into kanjalo mfethu sesifinyeza
kwaba into kanjalo ngayicela i-altar call mina ngathi ngicela ukwamukela uJesu ngoba lithu alivulelwanga ithuba ngamukela lapho uJesu ngahlambuluka ngavuma izono zami engazenza ngahlala nomfundisi phansi ngathandazelwa nganikezwe ithemba nganikezwe ukudla ngabizwa ngenciko ngafundiswa iBhayibheli uyazi ukusizakala kwempilo yami into edeleleke kanjani ngangisuka ground kunezipontshi laphayana izipontshi sasahlala kagogo kunezipontshi laphayana akho ma sponsor yabo niphila nje leyo mpilo yokuthi kini lokabanakho kwakuke kuphela ukudla la ngasizakala khona kuphela ukudla kuyothandazwa entabeni bakhale bathi obaba uBishop umnikazi ombono kanye nogogo basekumbona abanikela ngomuzi bathi naba abantu bagcwele into sobanikani bathandaze kufika umuntu efikise ekugqisha imoto azoletha igrosa kuthiwa enzani umsebenzi kasizakala kuleyo ndawo enjalo uNkulunkulu wangisiza laphayana uJesu oshunyayelwa laphaya abantu bayashintsha impilo zabo ziyalunga abakhishwa ngenye into bakhishwa ngoJesu ifaith esebenzayo ihamba nje ngokukholwa indaba yalaphaya uNkulunkulu abantu bayathandazelwa bafundisizwe kusherwe kuzokhishwa leyanto lelabhodo leliyana usathana bekade lipheka lebekade elithema selivuthiwe kwacaca ukuthi ayikho into elungayo kodwa ngitshela ukuthi kuvuthwa ibhodo elilodwa liyachithwa iqalo kabusha impilo yomuntu kufundisa ukuyithoba kufundisa ukuyiphatha ufundiswe uthando ufundiswe into yokuhlambuluka yokuvuma ngoba phela into ukuthi indoda ayikhala ifela ngaphakathi uyafundisa ukuthi cha la uJesu okusiza ziyavunywa izinto obhekene nazo ungakha amadoda wawo athula athi insizwa ayikhala yabo as a result akekho umuntu angakhona ukuqoqa naye uzokuthiwa useyibulele uzokuthiwa usenza ukuthi kodwa lapha ufundisa ukuhlambuluka ufundisa ukukhala mangabe unesimo ukhale ungonyuluka ufundisa ukuxoxa nabantu onge ukwazi ukuthi izinto uyixoxe nabazali noba azathi umuntu ngeke bangiunderstand ufundiswe lokho engekho umuntu ozokuhlulela noma ungezwa nepast yakho embi kangakanani engakufaka ejele kodwa ngeke ikufake ejele kukhulekwe kuthandazwe njengoba namhlanje uyibona impilo yami la namhlanje ngishumayela uvangeli namhlanje ngumfundisi mina ebandleni sekubuyela kulamazwalo yamama owathi la khuluma usuke waya kuye ngoba usuyinceko uvele wathi maye ngibona wathi mfana wami kusakuncane lokho wathi usazozibona izinto uNkulunkulu asazozenza sazokwenza izinto ezinkulu njengoba ubona ke mfowethu yabo usuthathile sengithathile yabo nginenkosikazi nje manje silindele nje noma yini ngoba phela sesihlangene fanele sisilale sibabili sibathathu konke lokho kwakuyobe kuvelapha kwakungeke kwenza indoda manje uzokhanda umndeni ngiyindoda kuqhubeka isibongo sakini kuqhubeka isibongo sakhe mina umfana bese kuphelile uyihlusela insizwa ubaba uyasho ukuthi wavuka umuze ekhaya yabo mina sakhala nobaba sabambana kanje wakhala wathi ngibonga igazi lika Jesu umfana wami wathi lona elihlanzile ngoba sizame konke wathi ngiyakubonga namhlanje mangabe ngikubona impilo yakho inje wathi ngikhaliswa ukuthi wathi if wafa wafela kule yampilo ngaba nginawo namhlanje ngiyinhloko mina ubaba siyanegotiate ngibiza ngomfowabo athi abafowethu bonke bashona ukuthi namhlanje nomfowethu inkinga zakho ikhuluma nami mangabe kukhona izinto ayikho ama decision awenzayo engaxoxile nami ngimtshela ngithi asingenze kanjalo athi sukhulumile mfana angilalele kube right mayidini ke usizo sizwe yimini ungaqisha mosha into engaka mfowethu ngicabanga ukuthi sigeqe amagula idla amaningi esakeni siyabonga mfowethu ukuthi ufike lapha nilethwe eJerusalem nilethwe ubaba uMaphumulo ngamfonela ngakhuluma naye ngathi hayi angilethele insizwa lapha efuna ukwethula ubufakazi epost daters insizwa zinqabashiya lapha ikhuluma ngathi hayi lento akumelanga siyibone sodwa kumele siyenekela isizwe ngoba isizwe sakithi njengamanje silahla ithemba uma sizwa iwunga izinto ezikufake kuyona bangakanani abantu abalahlekelwe impilo yabo ngenxa yewonga mingakanani imindeni ekhalayo yingakho kukikizwa uma khona oyedwa osindile njengamanje ubuyele emndenini wakho
uyindoda uganiwe. Ubaba wakho sekunomuntu akwazi ukuthi akhuluma abonisane naye oyindoda njengaye. Iwungibiqedile leyo nto. Njengamanje kuzovuka umuzi wakini, kuzovuka isizwe. Ngoba uma uqhubeka utshala imbewu yakho kanjalo uyi-asset yesizwe njengamanje. Awusena nje i-asset yomndeni kuphela, kodwa usuyi-asset yesizwe. Uma kuqhubeka ukuhlala kwabantwana bethu ezidakamizweni, lokho kubeka isizwe sakithi engcupheni. Namhlanje sihleli nawe la isimanga uhambo lwempilo yakho mfowethu, sibonga khona ukuthi kwagcina kuwine uNkulunkulu, ngoba kugcina kuyi-tug of war. Usathane uyadonsa ngapha noNkulunkulu uyadonsa ngapha, usathane uyadonsa ngapha noNkulunkulu uyadonsa ngapha. Agcina winile uNkulunkulu empilweni yakho. Namhlanje ubuyile uzokwethula ubufakazi kumabonakude onabantu abaningi abalimele. Kungaba ulinyazo ukuthi indodana yakhe iseyidakamizweni, noma indodakazi yakhe iseyidakamizweni, noma weke wangenelwa abantu abaseyidakamizweni bamoshela. Ngoba idakamizwa iphazamisa kuphela lo muntu okuzona. I-advantage ethathwa abantu ngenxa ukuthi umuntu useyidakamizweni. Why umuntu azoza kuqonda kunikeza 200 rand lethi bulala umuntu? Understand leyo nto leyo. Ugcina uze ikufaka enkingeni leyo nto ngisho ungayenzanga izihambi yokubopha. Understand leyo nto leyo. Ukuthi iwunga ihamba ibanga elidanga kanani, izidakamizwa ngathi iwunga ukuthi izidakamizwa zihamba ibanga elidanga kanani ekumosheni impilo yomuntu. Khona abangekho asebafa. Mhlawumbe khona abagcina besithathile isinqumo sokuthi bebulale ukuze bethole iwunga. Khona abagcina bengaphumanga, khona abaphuma sebeyizinkubela bekhubazekile, khona abaphuma bengasenawo amehlo, bengasakwazi ukuyihambela, abanye sebephanjanelwa imiqondo. Ngike ngithi noma singayinqoba izidakamizwa namhlanje, kodwa umonakalo eziwenzile sekuyosithatha isikhathi ukuthi siwulungise. Ngoba lezi ayingane ziphazamiseke ezintweni eziningi. Sekunama trauma okudlwengulwa, babulele. Because moke wabulala leyo nto isiyolokhu ikulandela, yona nto siyohleza ukugqiba ngayo. Ukuthi ubhema lokhu ubhema, uyasinka kule nto, uyangena. Siyabonga mfowethu ukuthi wagcina unqobile. Siyakufisa ukuthi ungayeki ukuphuma ngoba nokuphuma niyoshumayela emgaqweni, niyoshumayela ezidlekeni. Siyafisa ukuthi bafowethu ningayeki leyo nto. Sibonga nokuzoletha ithemba ebantwini njengamanje ukuthi cha kuyenzeka ziyanqobeka izidakamizwa. Kwaphela nje uma usufisa ukuthi uhlukane nazo. Nanokuthi ke njengoba usho ukuthi uJesu wadlala indima phezulu kwempilo yakho. Siyakubongela mfowethu, engathi uJesu engahleze kubambe ngesandla. Mina kumfowethu owelama mina emhlanje ungumfundisi. Nginokumncokolisa ngithi usambambile uJesu. Ethe nayi angisambambile uJesu ngoba uma ubamba kuyimina obambile ngizokhathala. Wathi mina sengibanjwe uJesu. Yingakho ngasobe ngasuka kuyena. Siyafana, hayi nami kunjalo. Iyashintsha phela kugcina sekuyena obambe wena. Ngoba uma kuwena obambe wena uzokhathala. Ugcina ubuyele ezintweni ezibhedayo. Kodwa ngoba akasuccess uyobambile iyena osebanjwe. Yingakho sethi sekuyoba ingona phakade. Futhi ngathi singahlezi sekubambile isandla sika Jesu uphile. Siyabonga ubufakazi obuqoqa. Mina ngikholelwa ukuthi yonke le mpilo ade uyiphila ubuqoqa ubufakazi lobo bethula njenganamhlanje. Sesigoqa nina bendlondle nophapha ekhanda kamenza indaba lo muntu omemeza athi yakhalela uthi igula lika Jama lichithekile. Nina besiqwaga bathi siyadla izindlodlobele sibeke isihlange emadolweni. Lokhuluma uprofessor ngingoka Mkhize ngidabuka phansi kwaNongoma esigodini sakabheka umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi. Uma usubuke wezwafika la kusho ukuthi
isidla amaningi esakeni le oyethamele How I Ended Up in Drugs okuyingosi engaphansi kwesitebele iMPTV1 lapho silanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni lokho suke sikwenza malungana ngqo nokuzama ukuqwashisa umphakathi njengoba ubona namhlanje silande nansi insizwa eyanqoba usathane okuyiyona ezosilandisa ngohambo lempilo yayo nanokuthi ugcine enqobe kanjani nengicabanga ukuthi lama episode esinawo azolilekelela kakhulu umphakathi ekuthenini nabane ingane sebelahlekelwa amathemba lizobuya ithemba ngabantwana babo kakhulu into engiyiphikile ukuthi khuluma ukuphila phe komntwana wakho ngoba ngesikhathi usuboshiwe wathi mawucabanga zonke izinto awuyalwa ngazo kodwa usukhumbula ukuthi wena kahle kahle uyinceke umfundisi nengicabanga ukuthi namhlanje kuphelelisiwe nengathi uma ngathiwa siyayigoqa ngaphandle ukuthi uvale ngomkhuleko ngabe senze iphutha elikhulu kakhulu sesigoqa nje sivale ngomkhuleko bese ke siyavala ake sikhuleke Baba wethu onamandla uNkulunkulu wethu ongcwele ngegama lika Jesu waseNazaretha naba abantwana bakho uNkulunkulu wethu ongcwele walithanda izwe kangaka wanikela ngendodana yakho ezelwe yodwa khumbula lo yamndeni khumbula lo yamntwana uNkulunkulu wethu ongcwele omunye usekhaya omunye akasekho usehlala emgaqweni bayasindwa bayakhala uNkulunkulu wethu onamandla onke abazali uNkulunkulu wethu onamandla onke ubaqinisa uzibonakalise ubadonsa uNkulunkulu wethu onamandla onke kuleya mgodi obumnyama usathana bavalele kuyo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha uma wakwenza nakithi kwenze nasempilweni zabo bonke uNkulunkulu wethu onamandla onke busisa wonke umuntu ozozwa uNkulunkulu wethu onamandla onke ubufakazi obungamandla aphilisayo uzibonakalise ngokuba wena uNkulunkulu awukhethi ubuso bomuntu bonakalisa ubukhulu bamandla akho ke uNkulunkulu wethu ongcwele ngegama lika Jesu Kristu amen amen amen